Imini yesabatha ebenhle kwabangcwele. Sizohlabelela isihlabelelo 18. Inkosi busephama webandla. Wozani lonke izizwe
Amen. Isihloko salenkonzo sithi masiqondise umlando wobuzwe nenkolo yethu. Masiqondise umlando wobuzwe nenkolo yethu. Mahubo 83 verse 3 to 4. Ngobuqili benza uzungu ngabantu bakho, baceba ukulwa nabafihliweyo bakho, bathi wozani sibaqothule bengabe besaba isizwe, negama lika Israel lingabe lisakhunjulwa. Amen. Ngike ngahlangana nenkulumo yomuntu engazi noma umfundisi kumbe uyini, kodwa ozibiza ngokuthi uWilliam Yandisa.
lo muntu ukhulume into engishiye ngidideke kakhulu ngenkathi le ndaba yakhe eyichaza. Uthi-ke uYandisa, ngifuna ukucacisa ukuba why iPhasika igujwa ngezinsuku ezahlukeneyo. AmaKristu ayakubuza ukuthi kungani uJesu egujwa ngezinsuku ezahlukeneyo every year. Kungani engagujwa ngosuku owavuka ngalo? Abantu abangakholwa banijongile, kusho ukuthi beyixhosa. Kufanele sibuyele emlandweni. Lento sisusele lapho ivela khona. Okokuqala abazalwane, into kumele niqonde ukuthi thina singama Gentiles sasingakholwa kuJesu, sasingakholwa kuNkulunkulu wakwa-Israyeli. Thina saqala ukukholwa kuNkulunkulu wakwa-Israyeli mhlazane uJesu esifela izono esiphambanweni. Kwase kuvulekeka-ke ukuba bonke abantu abazi-Gentiles bakholwe, bangene enkolweni kaNkulunkulu ngaphandle komthetho kaMose, ngoba kade sehlukaniswa ngumthetho kaMose. Umthetho kaMose wawungavumi ukuthi umuntu oyi-Gentile akholwe kuNkulunkulu. uJesu Kristu wabethelwa ngenyanga kaNisan, okuyinyanga yamaJuda. Uma silandela i-date uJesu Kristu owabethelwa ngayo, kwangumhla ka-14 kungoLwesihlanu. Mhla ka-15 okusho ukuthi kuyiSabatha kwakuzoba yiPhasika yamaJuda. AmaJuda egubha i-independence yawo from Egypt. Le independence eyigubha ngeSabatha. Babelandela imithetho namasiko ababewanikwe nguMose. AmaJuda kwakufanele akhumbule ukuthi mhla ka-15 wona akhululwa uNkulunkulu. Mhla ka-15 ngenkathi amaJuda egubha, uJesu wayengaphansi komhlaba. Kusele one day uJesu avuke. Lenyanga uma siqhathanisa nenyanga yethu thina ama-Gentiles, iba phakathi kwaMarch no-April. Amen. Le nkulumo angiqedanga ngoba okuningi okukhulunywa kuyo noma ngingavumelani nakho, kodwa ngizogxila kulokhu okungikhathaze kakhulu, ukuthi uYandisa ethi thina sasingama-Gentiles. Namanje sasibiza ama-Gentiles. Saqala ukukholwa kuNkulunkulu emva kokubethelwa kukaJesu esiphambanweni. Lo muntu uma umlalele kuyezwakala ukuthi ufundile, kodwa efundile angeke uqonde ukuthi uyithathaphi le mbudane oyifundisayo, ngoba uYandisa uyafundisa
futhi uhlale khona lapha na ku TikTok. Njengenhlala yenza abantu abakhuluma ngobuKristu abayivezi iminyaka yomlando wenkolo ngoba bayazi ukuthi basuke befunza abantu iluvo. Angazi noma uyandisa uma ethi thina singama Gentiles uqondise uthina abantu abamnyama yini ngobani othina. Le nkulumo yabonisa ukuthi ngothina usho abantu abamnyama. Uma kusenomuntu othi thina sake saba ngama Gentiles noma bezizwe ngiyajaba. Kule nkulumo othi uyandisa ingumlando akehlukanisi phakathi komlando wesizwe nomlando wenkolo ngoba lezi zinto zehlukene. Lapha ngizochaza ngomlando wamaHebheru njengesizwe sika Jehova okuyithi. Lo uyandisa ukuthi singama Gentiles. Yithi amaHebheru. Amen. Yithi isizwe sika Jehova. Amen. Kodwa kunomuntu omnyama othi singama Gentiles uyasithuka. Inzalo kaJakobe ngabantwana bakwaIsrayeli abagcina sebebizwa ngamaJuda. NoYahusha Hamashiach Ben Yosef or Ben Yosef wazalwa ngamaJuda. Ekuqaleni ngachazelwa ingilosi ukuthi isizwe samaJuda yithina. Kodwa ngenxa yokuthi angifuni ukushumayela ngento engingeke ngikwazi ukuyimela noma ukuyivikela, ngabe sengenza ucwaningo ngale ndaba. Ngaze ngasitholela ngokwami iqiniso layo. Ngaqala lapho-ke ukuveza ubuqiniso bobuzwe bethu. Ekushumayeleni kwami kwavela amaKristu amaningi angiphikisa ethi akaze abe khona uYahusha, kodwa owaba khona kwakunguJesu Kristu. Kuthe uma sekucaca ukuthi nguYahusha Hamashiach owaba khona, kwase kuyajika ukukhuluma sebethi ekuqaleni uJesu waba nguYahusha. Kuthe uma igama selihunyushelwa ezilimini zabezizwe kwase kuba nguJesu Kristu. Ngiyangithi kodwa kuze kube manje akakho ongakuchazela ukuthi njengoba amaRoma namaJuda kwakuyizitha ezinkulu kangaka, amaRoma abulala amaJuda ezayisigidi, futhi uYahusha waze wafa esenkolweni yamaJuda. uYahusha owayeliJuda wagxuma kanjani nini esuka esizweni sakhe wayoba iRoma noma isizwe samaRoma ukuze abe ngumKristu. Phela ubuKristu inkolo yamaRoma. I-common sense le ukuthi amaJuda namaRoma kwakuyizitha, amaRoma abulala amaJuda abhikiza ithempeli nayo yonke into, amaJuda ezesigidi. Kodwa konke lokhu kwenzeka uJesu engasekho, ngoba uYeshua wahamba emhlabeni ngo-33 AD, lokhu kwenzeka ngo-70 AD. Manje engasekho uYeshua
wagxuma kanjani wayesoba sesizweni samaRoma engasekho. Manje sekuyacaca ukuthi uyahusha noJesu Kristu noJesu abantu angabantu abehlukene ngamagama nangobuzwe. Kodwa amaqiniso amakhulu nafihliweyo ukuthi uJesu akaze abe khona. Kumlando kaJesu Kristu kwantshontshwa, plagiarized, umlando kaYahusha HaMashiach. Kwase kuthiwa nguye uJesu Kristu. That is a historical fact. Encwadini yakhe ethi Come Out of Here My People, uDr. Kotze naye ongumKristu ukubeke kwacaca lapho ethi abezizwe okwakungama-Romans babemfuna umsindisi, kodwa hayi lo ongumJuda okuHamashiach, okuYahusha HaMashiach, ngoba babewenyanya amaJuda, bemenyanya noNkulunkulu weTestamente elidala okunguJehova, babewenyanya. Hayi ukuthi babemenyanya uJehova. Ngakho-ke bancamela lomsindisi osamgugu, samgeki. AmaRoma babewenyanya amaRoma ayewenyanya amaJuda, bemnyanya noNkulunkulu wakwa-Israyeli uJehova. Ngalokho-ke basebezenzela umsindisi wabo wesizwe sabo. Angazi noma abantu bayakuzwa ukuthi ama-Romans ngobe enyanya amaJuda azakhela umsindisi wabo noyisizwe sabo. Abantu abamnyama basebegxuma beya kuye. Ngokusobala uJesu kwangasiye lo msindisi oliJuda, uYahusha, nowayezalwa nguMaria noJoseph. uYahusha wazalwa phakathi kuka-6 kuya ku-4 BC, ezalwa nguMiriam noYoseph. Wabethelwa ngo-33 AD. Abafundi bakhe baphuma eJerusalem ukuyoshumayela ivangeli lakhe ngo-55. The knowledge of these years is very important. Ngoba umuntu evele uthi kwaba khona uJesu, kwaba khona ukuthi kodwa engasho ukuthi kwakunini. That thing ayikwazi ukuba umlando. Emva kokwehlulwa kwamaJuda ngamaRoma ezimpini zango-70 AD, amaJuda amaningi abulawa, asalayo abalekela eWest Africa, amanye eqa ugwadule aze ayozinza eMzansi neAfrika. AmaJuda abalekela eWest Africa abezizwe bathi ngama-Negro, indawo akuyo kwathiwa iNegroland. This is a historical fact. Esezigqila amaJuda adayiswa emazweni nasesiqhingini eziningi. Yiwo la agcwele eAmerica, asaziwa ngama-African Americans. Nyangizwe unless amaHebheru eqa ugwadule aze afika eMzansi neAfrika, abezizwe bathi ngamaBantu.
lamagama ayigcwalisa isiprofeto ngo-Israel cisha lo esithi bathi wozani sibaqothule bengabe besaba isizwe negama lika-Israyeli lingabe lisakhunjulwa. Amen. So lokhu ukuthi abezizwe besenze singazi ukuthi singamaHebheru, besenze singazi ukuthi siyinzalo kaIsrael, into eyakhiwa yayisifakwe engqondweni zethu. It was prophesied long before it occurred. Yikho nje oyandisa bengasakwazi ukuthi ithina inzalo kaIsrael. Yize kunofakazi ngisho be-DNA ukuthi ngama-Negro namaBantu inzalo kaJacob. Ngiyajabha ngoba ekuqaleni kwakungabantu abamnyama kwakuthiwa bangabantu bencwadi. Kodwa namhlanje abantu abasafundi, yonke into sebeyitshelwa abelungu. Mina ngiyafunda. Lezi zinto engikhuluma ngiyazazi ngoba ngiyafunda futhi ngiyabhala. Abapostoli baphuma ngo-55 AD ukoshumayela ivangeli likaYahusha kwabezizwe. Kodwa lagcina ngokuqedwa emva kokunqotshwa kwamaJuda ngo-70 AD. Abapostoli babengasakwazi ukushumayela leli vangeli lenkolo kaMoshe eyabe isichithiwe. You see, 33 AD uYeshua wahamba emhlabeni. 55 AD abapostoli baphuma eJerusalem bayoshumayela. Bathe basashumayela kwabanezimpi. Ngo-70 AD banqotshwa yaphela ivangeli labo. This is historically very clear. Umbhali womlando wesizwe samaHebheru, uProfessor Rudolph R. Winster, encwadini yakhe ethi From Babylon to Timbuktu, ku-page 83 kuya 84, uchaza kahle lo mlando wokuhlushwa kwamaJuda emva kokwehlulwa ngamaRoma ngo-70 AD, lapho ethi impi ka-Antiochus yaseka uMenelaus owayehambisana neSyria. AmaJuda amaningi abulawa, amanye abalekela ezintabeni naseGibhithe. Washawa umthetho owawenqabela ukugcinwa kwezinsuku ezingcwele, iSabatha kanye noSoka. AmaKristu akayivezi lento. Uvele kuthiwa nje hayi ngoJesu. Kusho amanga alihlaza. Umfanekiso obaziweyo kaJupiter wamiswa ethempelini elingcwele ngenhla kwe-altare. Kulo mfanekiso abantu benza imihlatshelo yezingulube, isilwane esiyisinengiso kumaJuda. Bathatha ingulube wazisa ethempelini kwi-altar bayihlabela khona. Ngenxa yokuzingelwa ngezizathu zenkolo, umpristi omkhulu uJohn Onias III, owayebekwe ngokusemthethweni kanye namanye amaJuda, babalekela emazweni ase-Afrika njengaseGibhithe naseLibya. Imbangela eyaholela ekufudukeni kwamaJuda kwaba izimpi, ukuhlukunyezwa ngokwenkolo kanye nohwebo. You never find amaKristu echaza lento. Leso simo senza ukuba kugcine kunamaJuda afudukela eAfrika, noma amaJuda afudukela kwiMiddle Africa, ngoba iPalestine
in Northeast Africa. Lokhu ukuthi kube nama Middle East yenziwa abelungu. Ngonyaka ka-65 AD izimpi zamaRoma ngaphansi kukaJenene Pompey zalithumba iJerusalem. U-65 AD noma 65 BC? BC. Yeah. Kwaku-65 BC ngenkathi kuthunjwa uJenene Pompey ithumba iJerusalem. Ngo-70 AD uJenene Titus wawuqeda ngenkemba umbuso wamaJuda. That is very important to know. Ngokuthi umbuso wamaJuda waqedwa ngenkemba. Ngesikhathi salaba ababusi kwenziwa izinto eziningi ezibuhlungu kulawo maJuda ayesele eJerusalem. Kusukela ngesikhathi sika Pompey kuya kwesika Julius Caesar alinganiselwa esigidini amaJuda abalekela eAfrika, exoshwa ukuzingelwa ngokugilazwa ngamaRoma. Izimakethe zazigcwele izigqila ezingamaJuda amnyama noma umbhalo ethi amnyama akaze bekhona amaJuda amhlophe. Kodwa awenza ukwehlukanisa ngoba sekhona. kuDeuteronomy 28 verse 64 kuthi uJehova uyokuhlakazela izizweni zonke kusukela kolunye uhlangothi lomhlaba kuze kufike kolunye. Uyokhonza lapho abanye onkulunkulu bemithi namatshe ongabaziyo wena nokhokho bakho. Envela amaRoma akhonza onkulunkulu bemithi namatshe akunjalo. Amen. Ziyakhonza izithombe zemithi namatshe eMaromeni. Kodwa uNkulunkulu wayesho kudala. Wathola isikhathi lapho oyohanjiswa ezweni lapho oyokhonza khona onkulunkulu bemithi namatshe. Lesi prophetho kanye nezinye esiqukethwe kuDeuteronomy 28 verse 15 to 68 zehlela amaJuda amnyama emva kokuba engayithobelanga imithetho kaNkulunkulu. Yini ehlula amaKristu to understand ukuthi Exodus 28 ukhuluma ngabantu abamnyama labo uNkulunkulu wayebaqalekisa. What makes them not to understand that? Izizwe eziningi zathuthelela amaJuda ebugqilini. Amadodana kaIsrayeli lo uBanuliyasanda esewabiza ngama Gentiles asabalalela kuwo wonke amazwekazi omhlaba. Amen. Amen. Uthi lo mbhali lesi siprofetho kanye nezinye esiqukethwe kuDeuteronomy 28 verse 15 to 68 zehlela amaJuda amnyama emva kokuba engayithobelanga imithetho kaNkulunkulu. Kodwa kuseqinisweni akakho amaJuda amhlophe. Noma ungacacisiwe kodwa iBhayibheli likhuluma ngamaJuda angokhokho bethu. Amen. Hayi lawa asehleli kwaIsrael. Uyahusha othi bayisinagogue sika Sathane. Lapha sikhuluma ngesizwe simnyama ukuthi emva kwa 70 AD
sahlupheka kanjani sisuka eNorth East Africa namhla abamhlophe sebeyibiza ngeMiddle East noma iPalestine. kuDeuteronomy 28 uJehova wathi abantwana bakwa-Israyeli bagcine imithetho yakhe. Lena uWilliam Yandisa oseyibiza ngemithetho kaMose. Nothi yaqedwa ukubethelwa kukaYahusha. Kodwa asazi ukuthi uMose noma uMoshe wayeyithathaphi imithetho. Njengoba uYahusha wabethelwa ngo-33 AD, imithetho uJehova owayinika uMoshe entabeni yaseSinayi yazi yachithwa ngamaRoma kusukela ku-325 AD emva kokuba amaJuda asanqotshwa kudala. Nangezothi ngithini? uYeshua wahamba ngo-33 AD wabethelwa 33, kodwa akho mthetho kaMose yashintshwa. Imithetho kaMoshe yashintshwa uConstantine ngo-325 AD. That is a historical fact. Lamakristu kaConstantine ahamba kanje. Ngiyayichitha yonke imikhosi nemicimbi nemithetho ukudla isinkwa singenamvubelo, iminikelo yamawundlu eyenziwa ngamaHebheru. Ngichitha nayo yonke imikhosi yamaHebheru, iminikelo, imithandazo, ukulinda, ukuzila, ukuzingcwelisa kanye nokudumisa kwabo, ukuzila kwabo, imikhosi yabo. Ukuzila kwabo, imikhosi yokweshwama, amasabatha nenkoloze, amahubo nezaga, nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini. Kungani amaKristu engasichazeli lezi ukuthi yonke lento yokuchitha kwamasabatha kwenziwa amaRoma? Bese behambe befunda izinto ezingekho eBhayibhelini zokuchitha isabatha. Kodwa kubhalwe in black and white, lento ngiyithatha embhalweni naye ukuthi ngisuse ekhanda lami, yamaRoma, ukuthi isabatha lachithwa ngamaRoma, hayi ngokubethelwa kukaYeshua. Nayo yonke imithetho amaKristu angayigcini ye-Old Testament yachithwa amaRoma ngamaKristu. That is a historical fact. Sifundiselwani into engamanga? Mina ngokwami ngithi angikufisi nakancane ukuthi kube khona ukubuya kule nkoloze yamaJuda okuyinkolo kaJehova, noma ukutholakala ngidla namaJuda, noma ngenza imikhosi kanye nabo, noma ngandlela thile kukhulunywa nabo ngasese kuphikiswana noma kugxekwa inkolo yobuKristu. Kunalokho uma kukhona ukukhuluma nabo kufanele kube ukuthi bayatshelwa ngokusobala ukuthi bashiye lo msangano wabo wenkolo yamaJuda. That is a creed ebhalwe inkolo yamaRoma, ubuKristu. Because now amaKristu amaningi asayenza sengathi ubuKristu into nje abantu amaKristu amaningi onke aphuma enkolweni yamaRoma. Ngenkathi ukwakhiwa ubuKristu ayengekho onke lamabandla. Lamabandla avela enkolweni yamaRoma.
ubuKristu inkolo yamaRoma kubhalwe phansi kushona amaRoma ukuthi kule nkolo yethu ewubuKristu kusho amaRoma unifundela khona ngelinye futhi nginifundela Nabangididi ukuthi abantu abanye bevele bebezilima nje belokhu bephikisana nento yombheka into ibhalwe phansi futhi into enyanyisayo ukuthi lento yenziwa abantu abafundile bacabanga ukuthi sonke fanele sizilima basiphikisa into ebhalwe phansi beyibona nabo njengoba kuchazwa ukuthi ngamaKristu kaConstantine achitha imithetho enkolo kaJehova eku-Old Testament kusukela ngo-325 AD asiqondi-ke ukuthi imiphi imithetho kaJehova eyachithwa emva kokubethelwa kukaYeshua okwenzeka ngo-33 AD ngoba ngisho uPetro owafika beqala ukuphuma lapho beshumayela wathi uPetro ngenxa yokuthi lemithetho ilikhuni yehlula nobaba asale sivumela laba abangama-Gentiles bengayigcini washo uPetro akasho ukuthi ngokufa kaJesu iyaphela la mthetho wathi uPetro ngenxa yokuthi nobaba yabehlula nathi asale siwayeka ama-Gentiles ekholwe ngaphandle kokugcina umthetho kaMose. That is the opinion of Peter. Thina phela siyafunda kubhalwe phansi kwi-New Testament izenzo 15 kwasho yena uyahusha kuMathewu 5:17-19 ukuthi akazile ukuchitha umthetho kaMoshe nezimfundiso zabaprofeti ngoba kuze kwedlule izulu nomhlaba akukho ngisho ichashaza lomthetho elokususwa kwasho uYeshua lokho ukuthi imithetho kaNkulunkulu iminguna phakathi. They are contradicting ourselves, they are contradicting us. Or they are making Jesus being contradicting himself. Washo yena kusho ngisho uMoshe, washo uYeshua, washo uYahusha ukuthi imithetho kaMose iminguna phakathi. Nokuthi ongawugcini umthetho kaMoshe abuye afundise abantu ukuthi bengawugcini angeke angeke ezulwini. Kwabuye kwashiwo kuphi ukuthi asekho isidingo sokugcina umthetho kaJehova. Kwabuye kwashiwo nini kuphi? uMathewu 7:21-20 uyahusha uthi akubo bonke abathi inkosi inkosi abayobona umbuso wezulu. Ngaphandle kwalabo abagcina umthetho kaNkulunkulu. Kwasho uyasho ukuthi akibo bonke abantu abakholiwa abayongena ezulwini. Abawongena ezulwini laba abagcina umthetho kaNkulunkulu. Uthi-ke uyahusha kunabanye abayothi kimi inkosi ngangiprofeta ngegama lakho ngenza izimangaliso ngegama lakho kodwa ngothi kubo sukani kimi nina bezobubi. No. AmaKristu ayifunda lento but they ignore it. Bacabanga ukuthi benga-ignore uNkulunkulu. Uyosholani uyahusha ukuthi sukani kimi benzi bobubi anginazi. Uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu umenza ububi. Kodwa uWilliam Yandisa bafunza isizwe sakithi leli lungu labezizwe lokuthi ngokubethelwa kaYahusha uNkulunkulu wachitha umthetho wakhe
owathi uyahusha uhleli phakathi. Mhlawumbe wachithwa nguPawulu enkolweni yabezizwe, kodwa akekho umprofeti owakwachitha umthetho kaJehova. Akekho. Le mthetho yachithwa ngamaCretes, amaRoma. Uyahusha wazisholo ngokwakhe ukuthi yena uNkulunkulu wayemthumele ezivini ezilahlekileyo zakwa-Israyeli. Nanka amazwi akhe akuMathewu 15:24. Kepha uJesu waphendula wathi, angithunyelwanga kwabanye kodwa kuphela ezivini ezilahlekileyo zendlu yako-Israyeli. KuMathewu 10:5-6 uYeshua uthi, laba abayi-12 abawu-12 wabayala wathi, ningayi kwabezizwe kodwa yanini ezivini ezilahlekileyo zendlu ka-Israyeli. iBhayibheli lithi uyahusha emhlabeni wezela ukuzoqoqa izimvu ezilahlekileyo zakwa-Israyeli, njengoba naye engum'Israyeli. Kodwa uma engasekho abezizwe sebefundiswa ukuthi wafela izono zabantu. Enkolweni kaJehova asinayo imfundiso yokufela izono. Wakushintsha nini uyahusha ukuthi ongawugcina umthetho kaYah ngeke angene ezulwini? KuMathewu 5:19. Ngithe ukuze siwuzwe kahle umlando wethu, kufanele sihlukanise phakathi komlando wesizwe nomlando wenkolo. Manje-ke sengena kulomlando wenkolo yakwa-Israyeli. Kodwa asizukugxila emlandweni wenkolo yesizwe samaRoma okunguKristu, ngaphandle kokuqondisa lezo mfundiso ezihlangakezelayo. AmaJuda aqala abizwa ngesizwe samaHebheru, kwasekuthi inzalo kaJakobe yabizwa ngama-Israyeli, yagcina sekuthiwa ngamaJuda, ngoba kwakusengumbuso wakwaJuda owawusekhona emva kokunqotshwa kombuso wakwa-Israyeli. Uyahusha wazalwa umbuso wakwaJuda usuyikholoni yombuso wamaRoma. Ngesikhathi sikaYeshua amaqembu ayekhona enkolweni yamaJuda ayemathathu, kungabaFarisi, abaSadusi namaNazarenes noma amaNazaretha. Kodwa kwiNew Testament akaveziwe amaNazarenes, ngoba okokuqala uyahusha sekuthiwa wasungula uKristu okulilungu. Uyahusha sebizwa ngoJesu Kristu kuthiwa wasungula uKristu. Amanga. Yebo, uJesu waseRome uhlangene noKristu, kodwa hayi uyahusha okungumprofeti wesizwe samaHebheru. Ukuthi uyahusha wayengumNazaretha nokuthi ibandla lakhe kwangamaNazaretha ukuthola ezincwadini zomlando eziningi esokuye sikuchaze ngesinye isikhathi. Kunombhalo womfundisi wamaRoma uJerome, lapho khona wayelwa nabalandeli bakaYeshua ababesasele ongamaNazaretha. Lo mfundisi kulombhalo uthi, kufanele ukuthi esikhathini samanje sike sibhekisise laba bahlubulu abazibiza ngokuthi amaNazaretha noma amaNazarenes. Ngisho ubabheka nje uyabona ukuthi bangamaJuda, ayikho enye into. Abasebenzisa iTestamenti elisha kuphela, kodwa baphinde basebenzise nalelo elidala lamaJuda. Which means ukuthi amaNazaretha kaYeshua ayesebenzisa iTestamenti elidala. Amen.
AmaNazaretha akayichithi imithetho yamaJuda. Do you follow that? AmaNazaretha akayichithi imithetho yamaJuda. Nabaprofeti nemibhalo yabo. Ngalokho kwenza baba ngabemukelekile kumaJuda njengoba bengahluke ngalutho kuwo. Yeah. AmaNazaretha kaYeshua ayefunda Old Testament. AmaNazaretha kaYeshua ayefunda yonke imfundiso zabaprofeti, which is not supposed to happen kumaKristu. Kodwa monga sibuzo kumaKristu manje nazophika lokho. Kodwa kubhaliwe. Basho zonke lezi zinto ezifundiswa emabandleni abo amaJuda. Okuhlukile ngabo kumaJuda ukuthi bona bayakholelwa kuMesaya uJesu Kristu. Balandela yonke imithetho yamaJuda nabaprofeti babo. Bona ubenza ukuthi behluke kwamanye amaJuda ukuthi nje bayamemukela uMesaya. Kodwa ngale kwalokho balandela imithetho yonke yamaJuda okufaka phakathi ukusoka, isabatha namanye amadili amaJuda. Amen. Amen. Lezi incwadi amaKristu akazazi. Le ncwadi kaJerome owayebhala eminyakeni yo-500 AD ngiyifinqile. Kodwa ifakaza ukuthi abalandeli bakaYahusha noma sewahamba emhlabeni kwangamaNazaretha. Bengaphansi kwenkolo kaMoshe. Lokho kufakaza lokho. Amen. AmaNazarenes ayekholelwa kuYahusha osebizwa ngoJesu. Kodwa futhi beyigcina imithetho kaJehova. Pho iyiphi imithetho kaJehova eyayingalandelwa ngabalandeli bakaYahusha? Waze wafa uYahusha ehamba ngenqubo yokuhebhuka. Yikho kuMathewu 10:5-6 ethi wabayala wathi ningayi kwabezizwe kodwa yanini ezimvini ezilahlekileyo zendlu kaIsrayeli. Le nkulumo ifakaza ukuthi naye uYahusha wayengaphansi kwenkolo kaJehova. Abezizwe ebebizwa ngokuthi inkolo yamaHebheru. Ngalesi sikhathi nabezizwe babe nezinkolo zabo. Kodwa ekufeni kukaYahusha cishe ngo-55 AD kulapho ama-Israyeli aphuma eJerusalema ayoshumayela ivangeli kaYahusha kwabezizwe. Kodwa okwagcina ngokuba lishabalaliswe ngamaKristu. SekunoConstantine esanqotshwa amaJuda, amaRoma ayichitha inkolo yamaJuda abesesungula inkolo yawo ayibiza ngokuthi ubuKristu, Christianity. Okufanele abantu bakithi bakwazi ukuthi iChristianity okuyinkolo kaConstantine ayihlangene nenkolo kaJehova okuyi-Mosaic faith. Nesifundiswa ngayo ku-Old Testament. Kodwa ushembe ovuse kuNazaretha kukaYahusha. Amen. UYahusha HaMashiach ngumprofeti wakwa-Israyeli ngaphansi kwenkolo kaMoshe. Naye owayeliJuda eyisitha enkolweni yabezizwe. Njengokusho kaDr. Kotze, abezizwe abamemukelanga uYahusha. Ukuthi uYahusha nguMesaya kusho ukuthi ngumgcotshwa. Abakwa-Israyeli abakaze umgcotshwa bambize ngoNkulunkulu. Futhi bembize futhi ngokwenkolo yamaHebheru ayaziwa imfundiso ethi uYahusha wafela izono zethu. uJesu wavela enkolweni yamaRoma. Thina enkolweni kaJehova asimazi umprofeti obizwa ngoNkulunkulu noma ngomsindisi obizwa ngoJesu. uNkulunkulu wethu munye, igama lakhe nguJehova. Amen. Ngakho ke
Siyakwenqaba lokhu uxova izinkolo okwenziwa nguWilliam Yandisa uma eshumayela ngobuKristu. Asinankinga nalokho, kodwa sinenkinga yelungu eselifunzwa ngabezizwe ukuthi singama-Gentiles nokuthi uyahusha noJesu ngumuntu oyedwa. Kusemlandweni ukuthi eminyakeni yo-500 AD amaRoma apenda bonke abantu ababakithi abamnyama abasemlandweni weBhayibheli, babenza abamhlophe ngoba bakha isithombe sokuthi iBhayibheli likhuluma ngabantu abamhlophe. Manje-ke sebesebenzisa abamnyama ukuba bafakaze ngaleli lungu elithi singama-Gentiles, kodwa kuyithi isizwe sikaJehova. uWilliam Sandisa akaqonde ukuthi uyahusha kwangumprofeti kaJehova ongumuntu omnyama, angazi-ke ngoJesu. Inkosi isifundise. Amen.